Izibongo zikaSobhuza wesibili, uSobhuza wamaSwazi, usifuba sinengceke sinamanzi, kuza kwezindu masibekele imizi emincane ngayisibekela. Inyathi empondo zimakhenkenene yadla umuntu kwangabamhlabe ngehloka. USobhuza amgezini izandla lezinawo niyambona wonakeli uhambe emalibeni abathakathi ngawomkhiza nomabhoko. Mkandamini kwezindle kulanga sixhobo sabasali nabaza kuvela jojo nomagombe ebusika ojojo banamagombe ehlobo sihlanguguduza kulanqabana intaka emnyama idlalele kwezindi izintaba ludaka olumhlophe olubuye namanzi amanzi amnandi amanzi asekolishi mthombo gobhoza siphuza amanzi amanzi izindaba zakho sobhuza ngoba zimnandi ebantwini sihlangucwazimula phesheya awuhlamba uyashashabula ngokushiya izingwenya zikhamisile izingwenya zasolwane lijikijela lakithi elimkhona umazima lijikijele phesheya kwazamazama isibubulungu engilandi libhuza lisemkhoneni lisezandleni lindlebende lingezwa indaba libangela ehaweni libangela ezandleni nani balimi bezihlahla nibozilima nizibekisa iyakhula indlovu kamahlokohla izosiphula nezimpande zazo uyabanda ungaliqhwa lasemangwaneni inkweletshe lehlekwe ngezinye izinyoni malamba edlile ofana nenyamazane jubuko limadwala siwolokohlo aliwelwa nkomo liwela ngamadoda athi aliwele ebegedezela chibi lisemhlosheni phezulu aliphuzwa nkomo liphuzwa ngamadoda liphuzwe ngujobe nomlotshwa othi ayihlome kuhloma amasosha nesikhonyane wathi abalondolozi bayingubo yakhe wathi bayisivalo kwalobamba obamba amadoda anezilevu bayakwazi egiphithi ayakwazi namantalimane ngisho uma ningazogqa indlela niyobekela umshongo emashobeni nithi usobhuza wonakele akalazi izulu wazi ilanga eliphezulu elibalele lashisa amabele ezikhuthali mahlasela ngepheseli amakhosi akudala ahlasela ngezikhali bayambuza bathuphi bathi usemuva bathi sebembuza bathuphi bathi uphambili bayethe wena waphakathi khula sikothi wena wasembu Ah,